Westphali, soy coquela, te la niega, llega, soy cholena, te la niega, llega, soy pusela, dagi Westphali, Utisemba, dagi Westphali, soy coquela. Sangrai. Yeah, it's shy a video man. Siyaqala njengamanje angeke sisaphulisa amaseko isikhathi vele sesivele sesinyamalali sizoqala ngomkhuleko sizocela uDJ asidlalele nje umculo wokholo sisukume sonke singabazali sithi ukunyakaza kancane ngaphambi kokuthi sikhuleke ziku DJ
singahlali phansi asime ngeenyawo sinikeze ithuba basithakazele. Asibane namehlo. Sikubongile uNkulunkulu wethu, sikubongile dwala lethu. Mayisekhulile, Nkosi yami angeke asuke kuyo. Ngakho Jehova siyabakhulekela namhlanje Nkosi yami kulomcimbi wabo uyoba khona uNkulunkulu wethu siyakumema usezele injabulo nabazali nothisha Nkosi yami nabo bonke abakhona la uyokwenza ukuthula njengoNkulunkulu wethu egameni likaJesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu sesingahlala phansi. Sesiqala indlela yethu vele yokuqala usiko la ekhaya uqala ngomkhuleko ngoba sikholelwa ukuthi esikwenzayo ngaphandle kukaNkulunkulu kodwa sikwenzela ize ukuze ke singeze sizokwazi ukuhamba ngendlela efanele siqale ngizo. Njengoba sesilana ngaphambi ukuthi siqhubekele phambili nohlelo umcimbi wethu wa grade 7 siyabavalelisa ngesihle abafundi bethu. Abafundi bethu kilaba esibathandayo siyabathanda labafundi webazali. Mhlawumbe kungenzeka futhi thina sibathanda kakhulu kwedlula nini. Ngiyahlawumpisa ngisho kanjalo. Yebo, angithi thina babukela kithi, angithi. Osukwini bahlala nathi isikhathi esiningi kunani. Yebo, kasivumelaneni ukuthi kahle kahle bangabethu. Nathi njengoba silana ngenxa yabo ngaphandle kwabo asikho. Yebo. Isiqubulo ke sosuku wegrade 7 sanamhlanje sithi bambisisa isikhathi ngokuba siyaphela. NgokweBhayibheli lithi iBhayibheli lithengisisa isikhathi ngokuba insuku zimbi. Kodwa ke ngithi kunina grade 7 bambisisa isikhathi ngokuba siyaphela. Uma sithi bambisisa isikhathi yonke into ingesikhathi. Ayikho into ebaluleke ukwedlula isikhathi emhlabeni ngisho imali izamuva kunesikhathi. Ngoba isikhathi masikudlulele sodlulelwe isikhathi asabe sabuyele emuva. Akufani nemali, imali ngakulahlekela namhlanje sasa uthole enye engaphezulu kwale ekulahlekela. Njengoba silana nje bazali iningi lethu njengoba silana nje isikhathi sokuba ka grade 7 sesisidlulele thina ngithi. Yebo, ngesiphinde futhi sesisithole sobe siyongena la emgodini. Ngithi ke kuwena grade 7 sibambisise lesi sikhathi. Yazi ukuthi usalelwe iminyaka emingaka ukuthi ufike ka grade 12. Qinisekisa ukuthi uyayibamba iqine. Ungalahlekelwa isikhathi. Kungabi khona elilodwa iklasi ozolifeyila ngoba uzolahlekelwa isikhathi. Sizoqhubekela phambili ke nami ngingaze ngiphinde ngidle sona lesi sikhathi ngoba phela isikhathi masingasekho kuthiwa sifiwe inja manje nama ngifuni kushuka imkanjalo. Okay, sizonikeza thatha leli thuba sinikeze uMr Mthembu asamukele DJ. La egidini kodwa bengithemba unhleka ngibona la ngathi angibuwe nje siyabonga kakhulu ngicela nje bese la nge Friday bekone begrader u grade R I was here bekumsebenzi wami bekuthi ngamukele futhi abakhona la lapha ya kwa grade R ngabingelela nje akukho okutheni ngakusho la uthanda ukuhluka la uthanda ukuhluka kakhulu ngoba labantu laba esingabo la namhlanje sehlaye nabesikhathi eside umuntu ohlaye nabesikhathi eside kakhulu babantwana bethu beqeda ukusho nje uMr Ndle abantwana nje bethu sibathanda kakhulu okubhlungu ukuthi ke sesihamba siyaba indlela isiyahlukanisa impilo isiyahlukanisa njengamanje ingahlukanisile kakhulu ngoba phela sazophinde futhi sibonane kunje phela sebezogudluka phambi kwamehlo ethu besibathanda kakhulu sabathanda sohlezi futhi sibathanda sihlale kakhulu nje nabo kakhulu siyabathanda kakhulu mhlambe engifisa ukusho ukubona njengamanje
njengoba bela namhlanje bahlalela iminyaka la bendawonye befunda ndawonye impilo ke manje sizobahlukanisa. Yabona nje omunye manje uzohamba yofunda kwesinye isikole nomunye ayofunda futhi kwesinye isikole nomunye futhi ahamba ayofunda kwesinye isikole. Iyaqala impilo yabahlukanisa njengamanje. Kodwa ke engifisa ukubatshela khona ngifisa ukuthi la niya khona high school hambani nokuhlonipha esikubonile, nihloniphe kakhulu esikoleni sezwana yini. Nihloniphe kakhulu esikoleni. Ngiyathanda ukuthi menihamba nifike niphathe kahle nalapho niya khona sezwana yini. Nala niya khona nifike niqhubele inhlonipho eniyenzile njengamanje. Nihloniphe kakhulu. Nihloniphe nje kakhulu ngibalaleli othisha. Siyacela ukuthi la niya khona ningadidiseki, nizofika e-school ufike kuphila impilo ehlukile kunalethi lesiphila ngayo. E-school bazofike bakunikeza umsebenzi nje ongafuni ukwenza bazokuyeka. So bengasho ke lokho ukuthi wena uyiboss ngaloko mebekuyeka bathi senzele umsebenzi mangawenzile bangakuthusa. Thina khona idimoni bese sisuse kuwena. Mhlawumbe ngeke balisuse bona e-school. Thina bese ngakushayi kodwa khona idimoni leli ebese sithi siguduzwe eduze kwakho. Ungajabuleli ukuthi lapha ngeke balisuse le demoni. Bese uyaziphatha uyiphatha ngendlela ngoba uzoyiphatha ngendlela engafanele. Siyacela ukuthi niqhubeke nenhlonipho la niya khona sezwana yini. Ifeni iphathe kahle nilalele nohlezi niyingane sezwana yini. Nohlezi niyingane ngeke nibadala. Yabona nje ngeke nize nibe badala nohlezi niyingane nifike nilalele lapho niya khona. So ngiyacela ukuthi ke nifike niziphathe kahle njengoba sisazi nje ukuthi niyiphatha kahle. Angikuzoyela kahle ukwamukela nje wonke umuntu okhona la. Ngiyacela ukuthi siyiphathe kahle. Kunama toilet lapha ya ama toilet ngapha awesilisa abesilisa wangala awesifazane angala siyawasebenzisa nje wonke sonke lawa ma toilet alapha. Hayi ngicela nje ukuthi bese nihamba nje seniya kwe high school nihambe kahle sohle sinithanda njalo niyabantwana benje ukuthi inhlelo kade sashilo. Ngiyabonga kakhulu. ingane zethu nemali imali ngizongabantwana banje kumbali sesibhakathe ma-19 bathi fanda diyo le party ayi tulije sefuthumele phansi ayi wishi phambili sesibhakathe ma-19 bathi fanda diyo le party tulije sefuthumele phansi ayi wishi phambili bathi wishi phambili engifuna kanjani ibhaskili yini bathatha mi engithi khalinda sipalini ayi wishi phambili engifuna kanjani ibhaskili yini bathatha mi engithi khalinda sipalini ayisuku yangijova ayisuku yangijova ayisuku yangijova ayisuku yangijova ayisuku yangijova ayisuku yangijova ayisuku yangijova. Siyabonga kakhulu ku-Mr. Mthembu obekade esamukela wasamukela kahle. Siyabonga kakhulu. Kunendawana ayithintile ubaba uMthembu. Kunendawana ubaba uMthembu ayithintile ebalekile eyenhlonipho. Ayikho into ebaleke ukwedlula inhlonipho empilweni. Kuzo zonke izinto ezikhona masifundise izingane zethu bazali. Lawo mazwi ngabhekisa kini bazali. Masifundiseni izingane inhlonipho. Ingane engahloniphi iyanyenyeka. Ayithandeki. Ivelelwa ngamashwa ngoba ngisho nabantu kumele bayisize ababinalo ithuba elanele lokuyisiza abakulangazeleli ukuyisiza ngani ngoba iyadelela inhlonipho ayikho. Bese kuba sengazi ukuthi umuntu waloywa kanti cha. Indaba ikuphi? Isekhaya. Lapha yade ekhaya ke lezi ingane zenu nina sinibona la. Qinisani ke la. Isandla nithi kusiqinisa mayikhona indlela. Makumele ngiyaxolisa angiqondile ukudla isikhathi. Okay, sizoqhubekela phambili. Ngokwe program yethu kumele sinikeze uSarafina isikhathi kodwa ngenxa yokuthi imaba sayoshintsha sicela ukuqhubekela phambili kwi-item elandelayo. A speech from Miss Khumalo. Sisabalindile uSarafina sayoshintsha ezobuya ezosidlalela la ngaphambili. Sicela ukube siqhubeke ukuze singeze ukumosha isikhathi. Danke DJ. Wonderful day.
Ngizoqala ngibingelele umphathi wami, ushodi wami. Ngibingelele abazali abahloniphile bezalana badela imisebenzi yabo. Ngiphinde futhi ngibingelele osingabo. Ngizoqala ngibonge kubazali for ukukhokhela abantwana ukuze lo suku lube impumelelo. Bangani bami, indlela esihambile isiphelile, ila iphela khona manje. Senizohamba ke niye kuphi, niye high school njengamanje. Imino isandla sakhe asikwazi ukuthatha noma ngabe yini ngaphandle kwemino yaso. Nisazobadinga ke njoba niqhubeka nisazofunda ezikolweni kunothisha. Othisha kabayimino yakho. Ukuze ukhuphukele phezulu uzoyidinga le mino yabothisha. Ibona abazokwakhela ikusasa lakho. Nenhlonipho ke. Akukho ngidlula inhlonipho. Hlonipha umuntu omdala noma ngabe kuthiwa mncane kangakanani uyamhlonipha. Ebese ke silalela konke iyalo esithola emakhaya. Siphinde futhi sithole kuphi ezikolweni. Sengcina futhi noNkulunkulu simazi sikhuleke. uNkulunkulu uyena osigadile owenze nalolu suku luze lube impumelelo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Esakhuluma ngeminwe nje uMiss Khumalo kuyabuya nakimi ukuthi ningakhohle ukuthi iminwe ayinjani, ayilingani. Iminwe ayinjani, ayilingani. Ithi ingalingani kodwa imisebenzi yayo yonke injani, iyalingana. Uma ungekho ucicane khona izinto ozohluleka ukuyibamba ngoba ucicana awusekho. Uma kuwukuthi kushoda lo landela ucicane nakhona uzoba nenkinga uma kuwukuthi uyabamba kanti awusekho. Ngila ekuthenini ingalingani njalo kodwa injani, iyadingana. Okay, sinomculo ke la esiubiza igwijo. Gwijo. Besicela igwijo ukuthi silinikeze nithu. Bafana banamakhono labo. Isikhathi sabo njengamanje amakhono esiwavundululayo akhona njengamanje. Besicela igwijo lize ngaphambili. DJ salinde igwijo. Hayi ngizodlala.
Sarafina, seu pago, Sarafina.
Serafini uyangena Serafini esile asikhontiwe singabakhohlwa sasekhona sikuyo le ndawo. Hi people, today I am free. I am free because you'll never forget me. When the day is coming, you will all be free. Free from hatred, free from fear, free from killing. You I am. You will live to see a day. And if I don't live to see a day, you better believe it. Happy day. This is my home, and I'm home to stay. Not afraid. We're charging ahead. Give us this day. Must be happy wherever he is. You kids are just beautiful. Jesus, just come down and listen to these voices. And did you hear that? Shit! Amen.
nje. Nabashayeleni izandla nibaphinde futhi ngezandla. Oh, yini bethuthunguni. Singakhohlwa nayo igwitsho. Asikushayeleni izandla ezinkulu igwitsho. Gwitsho. Hawu into mahala lena mana ama free gift kwenza nje. Qede kungabi nankinga. Okay, so siqhubekela phambili no hlelo lwethu kungaze kuhambe isikhathi kakhulu. Item number 8, speech from grade 7 learners okuSedibe, uRotondwa, uLondeka and uMbuyiselo. Cabanga ukuthi sebakulungile. Bangabe bayilungiselela njengamanje bayawazi umsebenzi wabo. Sizoqala ngoSedibe uyena ovelayo. Angazi noma bazoza bonke kanye noma sizonikezwa yedwa ithuba. I would like to take this opportunity to greet everyone here, parents, teachers, and also my classmates. Standing up front is Mafulega Sedibo, and I'm here to share this short speech with you all as it is our last year in the school as learners. They say memories never fade. Surely it doesn't. Fellow classmates, as we stand here today, we are here to mark the end of an incredible journey. The years we spent together, laughing, growing, and also learning. It's still not easy to believe that today it's come to an end. We've gone through ups and downs, triumphs and struggling, but we made it through together. We've formed bonds that will last for lifetime. As we go to our separate ways, I wanted to remind you the memories that we have. Late at night study section, crazy adventure. We've created treasure trove memories that will last for us and that will make us smile forever. As we move forward to our next chapter, I wanted to encourage you to hold on into the lesson that we had in the classroom, to be brave, to be kind, and also to be true in yourself. Thank you for being an amazing classmate. I will miss you all here. Feel free to customize it, fit your own voice and style. Congratulations for completing your final year. To all our teachers, you guys are well appreciated. I will love you till the coffin drops, till the sun dries out. Roton, over to you. Teachers, our guest stars, I greet you all in all protocol observed. Today marks the end of an amazing journey, one that made us the people who are today. As we stand here, we are not just saying goodbye to grade 7, but we are closing the chapter of our primary school years. To my fellow classmates, we made it. We had fun together. We have learned and grown together. We have formed unbreakable bonds and create unforgettable memories. We are now departing, taking different high schools. We are now going to face different and new challenges. My words are, don't lose yourselves. Stay in your positions. Don't be influenced by things that will turn you into something you're not. Behave yourselves. Respect your new teachers and classmates. To our teachers, I just want to take this opportunity and thank you. We have seen your guidance and dedication. You have brought in us a passion of learning and helped us discover our strengths. Thank you. Starting a new journey of high school chapter. Good day, everybody. I'm here to deliver a speech based to my fellow classmates. My fellow classmates, this day means a lot to us as we are here. We are not only saying goodbye to Nchiangbone, but we are also closing this chapter of our primary years. Of course, we have had good and bad times together. We have created unwashed away memories. We have spent happy and sad times together during this year of 2024, which brought us broken hearts because of our falling apart classmateships and also our chapter being closed. Let us close this chapter together with open hands and warm arms, even though we are going to different schools from now on and also away from each other. But all I'm going to say to you is that I love you till the God comes back to earth to live with his people. Patient helped us and now we have completed our incredible journey of our primary. All thank you. We love you and we'll always do thanks. Usathane vele uhlezi ona.
Uyiselo singanika ithuba abekubeka uyiselo asenayo imic uzozama ukuthi akhulume amemele. Ngithanda ukubikelela komama osista bo. Ngithatha le thuba ngoba ngifuna ukusho inkondlo about my school. Ngivelile ngizwakala ezolukani ukusinedwa nathi yangibona ume endaweni yaseThangoli masihlane sonkweni futhi sizocela ulwazi kaNgqungquthela siluphathise okwezikhathi zabantungo siyidlulisele emphakathini jikelele nasezikoleni ezingomakhelwane bethu siyabakwazi ukuchitha ubuchopho ngokusicija kolwazi inhlonipho nenhlanzi kuye sikhondla khondla soqobo sigada ngayo kuzwakala. Hayi mina ngizwanga kahle. Hayi anginelanga mina. Mina phela manginganelanga ngiyasho ukuthi hayi anginelanga. Hayi ngathi sisazophinda la. Yebo, hayi somlinda nje uDJ asiphindele kuba kunento ebalekile ayithinile esingayizwanga. Okwamanje sizothatha lethuba siqhubekele phambili sinikeze umshado. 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 Are you ready? Yes. Phezu kwayo mshado. Ayivele ikhale ilimezi yetsheni. Angeke sisidale ugesi thina. Angeke sizwe ngogesi. Ngisho ugesi ungahamba kodwa thina sizokubheka. Samusana ugesi ungeke. Siulandile
Iyamnandi into. Iyamnandi into. Sibashayele nothisha zabo. Yabuhlungu inhliziyo yami. Ngiphatheka kabi. Benginganakile bengizitshela ukuthi into encane nje kodwa sengiyabona ukuthi lento yokuhlukana nani grade 7 into enkulu kangakanani besimthanda kakhulu. Simfisela okuhle kodwa nalani yakhona lingakhohlwa ukuqaphela isikhathi. Nalani yakhona grade 7 makhohlwa ukukhetha abangani uyangizwana? Yes. Ukhethe ini? Abangani bakhetha abangani. Ungahamba uthatha noma ngayibapha abangani. Ungahamba uyigaqela nje uyifaka noma ngayibapha abangani. Ngoba uzoyifaka entweni ongeke uphinde uphume kuyo impilo yakho yonke. Ngenxa yomngani. Siyazwana? Okay, siqhubeka nohlelo. Ingoma idance soyeqa kancane salinda ugesi ukuthi ube khona. Sicele ingoma. Isikhathi lesi sengoma. Ithuba sinikeza abantu bengoma. Ngoba bona vele
Hayi no siyabonga kuyathembisa kancane khona okuncane okuvelayo Thokola amathunza yawokwela sizoqhubeka ke nohlelo sebesilungisela ugesi sesiyazwakala siku item number 9 dance Indian dance sike sibabuke kahle labo thisha ukuthi yini lento abayifundisa izingane lena Mandiyalo wona lawo Asimshayeleni izandla ezinkulu. Aze kwamnandi ekhaya.
kuba mnandi ukuba seNtshangibone. Ayeye Ntshangibone ayeye. Kodwa mangingasuka eNtshangibone ngingayaphi? Ngoba ilapho ubumnandi obutholakala khona. Hey nami kwangisiza ukuba seNtshangibone. Ngangiyisithingithiki ngingakafika eNtshangibone. Buka manje sengiqaqeke kanjani. Sengiqaqekile. Okay. Sizoqhubeka nohlelo umshado bese sesiwutholile. Manje sekumdanso. Dance. Baba banikazi bomdanso. Banikazi bomdanso. Ithuba ngeleni njengamanje. Abazali bathi bafuna manje sibuke bona manje bathi asibanikeze nje u2 minutes. Imfuzi bembili. Akukumbele bazali. That's right. Ingane. Bazali bo. Animbizeni Athini man Animbizeni Yebo Athini man Nangizokutshela ngayo Asifama one man side to side The easy way man Tshela mina khala Mamke khala masweet I choose Bazali njalo ngakukhohlwa lokho. Siphinde sibonge futhi ukuthi ingane zenu nilethe kuthina. Siyabonga lokuthi niyasethemba niqhubeke nisethembe sizobenza ubulungiswa lokhu okufanele sikwenze einganeni zenu. Amen bazali. Ngiphinde futhi ngidlulise nesicelo phela Nkosi yami ningayeki niqhubeke nje
Malikhona ithuba bevela mhlawumbe kuthiwa siyabakhanda bakhandeke balethe futhi siqhubeke sibafundise. Amen. Balethe. Okay, siku item number 11. Isikhathi siyahamba. Sihlabele phambili. Music, Madlovu and freedom. Wazintombi
eqhubekile nje uDo ejabula. Okay, kunesimemezelo. Isimemezelo esiphuthumayo esithi abantu abapake ngala, abapake imoto la endleleni, kunabantu abafuna ukudlula. Kunemizi engaphezulu, abantu bafuna ukudlula, abantu abanikazi beimoto abapake endleleni. Kunesimemezelo esithi sicela basuse imoto endleleni, kunabantu abafuna ukudlula, abanikazi beimoto abapake endleleni. Okay, siyabonga. Kwaze kwamnandi. Bathi umnandi sawubona ubhlungu sala kahle. Ingabe sizothatha grade 7 ofana nalo. Sizothatha grade 7 ofana nalo. Uyazi yini into engiyithandayo ngalezi ingane zethu? Osingabo, yazi ukuthi yini? Ukuthi okokuqala bayahlonipha. Bayahlonipha, bayaphasa, bayaparticipate kuyo yonke into mawusubatshelile bayayinikela. Niqhubeke njalo. Bafundi bethu abahle, niyimisele niyiphathe kahle, nihloniphe futhi na line yakhona. Siyabonga kakhulu. Sicela ukuthatha leli thuba, siqhubekele phambili, sinikeze umphathi wethu. Our HOD or our departmental head, Miss Banza. How many? Ngizoqala ngokubonga. Angibonge kuqala othisha. Othisha laba enginabo ensimini. Bengithi uma ngabe umuntu nomuntu ngimhlabela izenge lakhe. Balithathe njengoba ngishilo. Ewubahle othisha benu bazali bahle. Bathi ingane zenu ziyalalela nje. Angisiyeke umuntu othanda ukuqamba amanga. Ngikhuluma into njengoba enjalo nje angithi niyazi bangani bami. Laba bangani laba ngiyabathanda. Bangabantu banesifo esithize.
size sisodwa isifo abakhuphuke naso kwa grade 6 bazongena naso kwa grade 7 isifo sani bangani isifo sani ubani ongangikhumbuza lesi sifo ebesibaphatha laba bantwana bekeke bangayi esikoleni babe nezinsuku nje abangayi ngazo esikoleni sifo sini leso kanti angizwa khulumani kakhulu bathi abezobazali asokulova lesi sifo nasuka naso kwa grade 6 beliyayithonize nize ngolwesine ningayi ngomsombuluko ningayi ngolwesibili ningayi ngolwesithathu kodwa nize ngolwesine evikini nize kanye evikini nani phethwe phela isifo esodwa secorona niyayikhumbula icorona yiyo ke bazali ebiphethela abantwana bebenzima kakhulu bebenzima kunawo wonke ama grade 7s engike ngadlula nawo kimi lo grade 7 bebe naleso sifo secorona lapho khona bebe nezinsuku eziningi bebe ngafundi khona okubize ukuthi sisebenze kanzima singothisha sisebenze kanzima ukuthatha laba bantwana sibabeke levelini ngiyababonga abazali hayi abazali baka grade 7 ngiyabathanda lo flower ebenguqova kwa grade 7 benguqova ngubamba noma ngayiphi indlela nguvocavoce noma ngayiphi indlela kodwa akekho umzali owake wangikhwincela idwaba wazongibize eshashalazini akekho ngoba bayabazi laba bazali bafundisiwe laba bazali bayabazi ukuthi akukhona yedwa umfundi engimenyanyayo noma uthisha oyedwa owenyanya umfundi othize akwenzeki kanjalo kodwa konke sikwenzela towards abantwana bethu ba-achieve ama-goals lawa esiwalindeleyo sibavocavocile khona kanzima uyabona nje bekuzoba khona isikhathi lapho khona othisha bathi ayi siyakhathala manje ngithi mina cha mina ke angikhathali ngoba nginehashi lami engiligibeza laba bafundi iliphi lelo hashi bafundi uponi bengeke ngisho ukuthi hayi kahleni ke bazalwane asibekeni phansi konke ake sihlabeleleni sithi uponi lihashi lami ngilithandayo uponi lihashi lami ngilithandayo uponi lihashi lami ngilithandayo bayazi ke mase uculelele ucula ukuthi vele ziyashuba bazomgibela uponi abanye bazo bambambe nangeshoba ngoba ngiyabagibeza impela uponi ngoba ngifuna ukuthi uma seniphuma lapha niya high school nihambe negama elihle ningahambi nathi kuthiwa wena ufunda kuphi wena wawufunda entshangibona ayi cha wena ufunda entshanga uyabonakala ngikhipha lokho engqondweni zenu kanti intshiya ngibone webazali nginitshele nginihlebele asikho isikole esiyofana nentshiya ngibone asikho angikhohlisi angithengi uhlebeni ngintshela nje bunjalo ebeni ukuthi asikho isikole ungazisisa ingane zakho emgilingwane high school
uzithiwa kuphi kanje umgilingwane noma ususekuphi kodwa ingane yasentshiya ngibone ifike ibe umahluko angithengi wona amehla abantu ngiyincoma mina ngomsebenzi owenziwe ngothisha njengoba niyibona nje ingane ziperforma ngazo zonke indlela okusho ukuthi lezi ingane othisha bayicija ngeindlela zonke kufanele nibone lapho ke uyithatha ingane yakho uyise lapha lapho uyoyibulala khona thina siyayise sibatshela abazali sithi uyabona usibani simfuna aye endaweni ethize ubani simfuna aye endaweni ethize ngoba siyabazi bazophuma uma bephuma nje ngithi ingane zami nihambe kahle nezwe niphathe kahle njengoba beniphethe kahle bese beshilo othisha ukuthi niyahlonipha nihloniphe uhlonipha lokho okuhamba nokulalela ohlabelelayo uthi ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu ngakho ke kumele ulalele ngesikhathi ulalela ilesikhathi uzophumelela uthe omunye uthisha asibambe isikhathi nesikhathi sibambe ungedlulwa isikhathi uma kuthiwa hamba uyokwenza i-assignment ekhaya hamba uyokwenza assignment ngoba uma ungayenzanga i-assignment sizodlula leso sikhathi sokuthi ngabe wena wenza i-assignment yonke into inesikhathi sayo yenza into njengoba kufanele ngibonga kakhulu othisha bami hayi ngibonga kakhulu mina ngingumuntu othethayo umuntu nje onolaka nabangani bami laba bayangazi lapha baya khona nje ngiyazi kodwa ukuthi hayi ayobonga amaqhawe sengigcina bese ngiyabonga isikhathi uthisha omkhulu besinikeza isikhathi lapho khona number 1 bephuma number 2 bephuma number 1 bebuya nama trophy babuye ne certificate angeke ngize ngibale ngoba lapho nje mina lapho engithinte khona mina vele isondo liyaphenduka lapho nje ngithinte khona liyaphenduka isondo uma ngabe ningashintshanga nje bangani bami ibalo lezi ngikhala ngazo Soul for X niyophuma nazo kwa grade 12 uma ningashintshanga nase niyakhohlwa ngifisela impumelelo bantu abami ngifisela ukuhlonipha ningashiye ntsha ngibona ukuhlonipha hambani nakho niye lapha eniyakhona ezindaweni zonke ezahlukeneyo ngiyanifisela okuhle kodwa ngohlala njalo ngihlala njalo ngibalandela abantu baze bayaphuma ema-university abantu lokhu ngilandele njalo ukuthi ubani wenzani manje bonga uthisha omkhulu uyasinikeza isikhathi hayi ake nimshayeleni ihlombe uthisha omkhulu sengizohlala phansi kodwa bakithi angeke phela ngingamshayeli bakithi umgilija ihlombe ngimbone kahle lapha kulezi zakwaShembe nami ngiyazazi lezi zakwaShembe omashobana babone sebethinteka benyakazo ukuthi hayi ingoma abayaziyo lena ngiyayibongela abazali ngibonga kakhulu uNkulunkulu abe nani uma nisakhulisa laba bantwana uthi awumshabalala izwi lenkosi lithi khulisani abantwana ngendlela leyo efuna uNkulunkulu leyo yokuthi ma sebefundile sebekhulile ibongwe imisebenzi kube kungabongwa yona imisebenzi yabo kodwa kube kubongwa imisebenzi yenu nina enibakhulisileyo amen.
nangokuthanda kwami bese sacela ukuthatha leli thuba kubekele phambili nohlelo bese siya emaphethelweni nalo sesiyaligoqa njengamanje. Hlalo asizukuba naye akekho njengamanje la phakathi kwethu bese sacela umemnqumalo uMsemkhize uMamkhize ukuthi akhulumele iSGB socela uzokhulumela iSGB kube uMsemkhize DJ Hola DJ Siyabonga. Sanibonani bazali, othisha, abafundi. Njengoba besechazileke uthisha uNhlanhla ukuthi ngizokhulumela uhlalo. Izwi lami ngalikho likhulu kangako ngizongiqolela nje kunomsindo ngala. Siyabonga kakhulu-ke iy'ngane zami. Sibonge futhi bazali siyabonga ukuthi umcimbi niwenze ube yimpumelelo nokusikhulisela laba bantu sibonga kakhulu bese siyabonga kubahleli abafana othisha abasebenza umsebenzi omkhulu ukuhlela lo mcimbi sibonga impela Ntombi yakamntombi siyabonga kakhulu sibonge nokuba no-class teacher nje sinibongele grade 7 nezwe sesiyabonga kakhulu ukuthi niphathe kahle sihlalile-ke nani siyabonga kakhulu sibonge nakubaphathi bethu sibonge kakhulu kuningi ukubambisana ababe nakho phakathi kwethu nani sezwana na sibonge nje impela sibonga kumcimbi ukuhamba kahle kwawo sibonge uhambe kahle sibonge noJehova ukuthi usekele kuze kuphumelele sibonge siyabonga kakhulu DJ DJ awezodume ngazo sibuye ngala mabuyela endaweni yakho umzuzwana nje kuzoba yisithele siyaxolisa kakhulu kuleyo ndawo
ke kulungile noma ngingabhoreka vele ayikho ngani le ngiyaxolisa ukusho kanjalo naba abantu esifuna ukubabona kahle kahle sibabukayo kodwa bengikulindele ukuthi phela nani tshengisani bakithi ingane zenu ijabulile sijabule siphethe siyakhona. Okay, sizoqhubeka nohlelo njengamanje siku item number 14, awarding ceremony from Mr. Khumalo. Awarding ceremony from Mr. Khumalo. Sanibonani bazali. Sanibonani no grade 7. Niyaphilani? Sobonga abazali ngalento enhle kangaka abasenzele yona cause ubani bengasibona ngaba sikho la. Number 2. Umuntu bathi uvuna kutshalile ke we grade 7. Asisho ukuthi bazali la besingesibabize labo nabenzanga kahle. Kodwa kuyo yonke into umuntu ayenzayo ukhona unumber 1 wakhona. La ngiphethe icertificate za grade 7 kuzinto ade bezenza. Esoqala nje sizosukumisa uGumbi Siphokazi icertificate asitholayo ese cleanliness. Uyena kubantu ade beclean esikoleni. Uyena obubest number 1 ukuthi cha uclean intombazana. Amakhono eingane akusizona zonke izingane ezophiwa academically. Zikhona nezizothuma zenza ama talent azo umuntu aveza italent lakhe. La ngizo awarda abantu abebe participate kuma sports. Then sabese sabuka sathi uma engaqhubeka nalento ayenzayo ingamthatha imuse ezingeni eliphezulu. Unumber 1 isinoshabang nokwanda. Icertificate asitholayo ese best netball player. Player is awarded to Gumbi Siphokazi. Player is awarded to Unkambule Ayanda. Bese siba ne best soccer player. Usimele ke lapha esikoleni sananga umfana kaDlamini lapha usibonelo. Undlangamandla Sikhanyiso. Uthabede Melokuhle. Is awarded to Uthabede Ayabongwa. Vinco. Netball player okunqumalo Nhloso. Khali ke manje angichemile angithatha ihlangothi manje sino best achievement in mathematics. Hayi ukuthi ngiyachema, hayi ukuthi
ngithatha uhlangothi oba ngiqala nge-maths. Niyazi ke isizathu esenza ukuthi ngiqale nge-maths yini? Sino menyuka sinothile. Phinde futhi sibe nanayi intombazane nayi ngathi uma ungayinika nje manje long division uthi ayikwenze long division ngayithatha ibekele ezantsi. The best achievement in mathematics is awarded to Thabete Philisiwe. Usimelane zinhle. Manje ukuthi abubani umisikhumalo ethi uma ekhuluma ngesingisi lapha eklasini yezwe sinomthembu amahle. In creative arts is awarded to Mafulega Setibo. Achievement in life orientation is awarded to Banda Luyanda. isiZulu is awarded to Makakula Lwandile. Awarded to Zuzu Nonzuzo. Mulelo. Then we have Merit Award. These 3 certificates ayakubantu ababaqoqoda amakhanda bonke ezifundweni kwa grade 7. So number 1 wethu we have Menyuka Slothile. Bembiza top 3. Top 3 at grade 7. Number 2 to grade 7 we have Simelane Zinhle. Our number 1. You can guess who is our number 1. Who's our number 1? Our number 1 is Hlanga Londeka.
kwabantwana. Into efanayo naleya namhlanje njengoba uthishamkhulu wethu ube nomhlangano nochairperson. Lo mhlangano bebethembe ukuthi bazokwazi ukusheshe baphume bese bephuthuma bezala, kodwa ke ngenxa yokuthi ube mude lo yamhlangano abakwazanga ukuba babe khona la. Kodwa amazwi kaThishomkhulu athena ngimbongele kakhulu kubazali abayinikelayo ngemfundo yabantwana babo. Wathi akanawo amade, uthi nje nime njalo. Amen. Ayeye grade 7 ayeye. Osingabo laba abantu bethu laba ba ama client kithi ngaphandle kwabo thina asikho, ngaphandle kwabo thina asilutho, siloku esikona namhlanje kungenxa yabo. Siyababonga kakhulu ke. Bengizothi ake sibashayeleni izandla futhi. Siyabonga. Sesemaphethelweni ohlelo lwethu bekumnandi kakhulu. La ke ngokwe program yethu sesizoba nomkhuleko wokuvala, ngoba esikuvule ngomkhuleko sizokuvala ngomkhuleko futhi. Masiqeda ukukhuleka sizohamba siyoshutha grade 7, sizohamba siyoshutha lapha siyashutha 1111 isithombe umfundi ngamunye. Uma sisuka la bese siyobhukuda. Sibhukude ngendlela esifisa ngayo, siyiphathe kahle emanzini. Sesiyothi ke uma sesiqede ukubhukuda bese siyabuya sizothola okuya ngasethunjini. Sizothola okuya ngasethunjini bese sithola nekheke. Yebo. Ngane zamnandi indaba. Okay, sizocela ke ukwenza ukuvala njengoba ivulile. Sicela ukuthi uDJ asidlalele. Ngexolisa kakhulu. Sinomfundi wethu la othi ucela nje ukucula ngaphambi ukuthi sivale. Uthi ucela nje ukusiculela. Akukho ohlelweni, kodwa uma sekusukile kuye ngeke simvalele ngaphandle. Amen. Amapupenza wafana umafezelelako ungambukeli phansi nami ngizoba mnandi umafezekela ami. Ngiyathandaza njalo Nkosi ibheka ngangimi, ngijabulisa umzali. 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 Noma ngiphelele amandla, amathemba eshabala.
Bathowa kumuntu yezanana. Ngike ngabonisa ngoma 2 years back. Bathowa kumuntu yezanana. Umlayezo kaNkosehle uthi Nkosi ngisize ngijabulise umzali. Inhloso enkulu inokujabulisa umzali. Ucela amandla ukuthi uNkulunkulu amsibekele, amupha amandla ukuthi ajabulise abazali bethu. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Sizacela ukuthi simshayeleni izandla. Sesiyalivala uhlelo lethu ngomkhuleko. Sicela uDJ asidlalele umculo. Sisukume sonke bazali. Lethu uhambe nathi Nkosi. Sifihleke baba. Singakhohlwa Nkosi ukuthi impi khona. Sisazojabula nangokhisimusi. Uyosifihla singajabuli Nkosi yami ngokweqile sizithibe ngoba impi khona baba siyabonga. Sesizobuyela emuva emakhaya uyosiza Nkosi abazali nabantwana bahleke engozini Nkosi yami uchitha konke okungamelana nabo. Sisaqhubeka Nkosi siyakubonga qhubeka nathi Nkosi yami usisibekele usifihle siqhubeke nangonyaka ozayo sibonane egameni lika Jesu amen. Siyabonga kakhulu, siyashutha njengamanje grade 7 sonke masiqeda siyobhukuda masiqeda sibuya kobhukuda bese sizobuya siza ngala sizothola ukuya ngasethunjini. Siyabonga kade practice ukizole kakhulu. Awusho ukuthi abashuthe nawo. Bashuthile na bashuthana waswamemezi. Awalahleki yazi. Let's fix it. Bye.